Sanibona. Ngiyabingelela kakhulu egameni likaJesu. No, igama lami nguSifiso Manana, okhulele endaweni yaseKlemu. Ngicabanga ukuthi abaningi bazongazi. Sengike ngathi ukukhuluma nje ngempilo yami kakhulu ebengiyiphila eyidakamizwa ngenxa yokuthi kunento nje eyabeka enhlizweni yami ukuthi iminyaka eminingi sengizamile ukuphuma ey'dakamizweni kungenzeki. So we had an agreement noNkulunkulu ukuthi Nkulunkulu ngiyacela ungikhiphe ukuze ngibe isibonelo sabantwana abakhulayo abeza ngemva kwami. Nokuthi-ke mina ngiyazi ukuthi isidakamizwa asiseyona lento ethina esisacabanga ukuthi iyiyo. So it's la nje it's all about ukunika ithemba nokubuyisa ithemba kubantu nakubazali nasemphakathini abahlukumezekile ngenxa yethu sisey'dakamizweni. Akukho-ke lula neze ukukhuluma ngempilo yami kanje but kulula ngoba angibuki mina, sengibuka abantu abeza ngemuva nabangenayo nabangakangeni. Nje ngijwayele ukusho ngithi mina sibathatha abantu abadingekayo kule ndima yey'dakamizwa. Umuntu ongakangeni, umuntu osengenile, nomuntu osephumile. Sonke siyadingana ngoba lo ongakangeni uyamdinga lo phakathi ukuthi amtshele ukuthi lalela-ke akuhanjwa kule ndlela ngoba u-one no-two no-three no-four uyakulahlekela empilweni. Uyamdinga futhi lo osephumile ophakathi ukuthi amtshele ukuthi hhayi, bekezela noma nazi iy'ndlela zokuthi ukwazi ukuphuma ey'dakamizweni. Lo wokugcina-ke naye uyabadinga bobabili ukuze abone noma akhumbule ukuthi kambe ikuphi la aye-wrong khona noma baba yisibuko kuyena ukuze angakwazi ukuphindela noma ngabe isimo sithini. So lolu hlelo guys, uhlelo nje kakhulukazi oluzokhuluma ngey'dakamizwa abantu esibahlukumezile nathi siy'hlukumeza ngenxa yey'dakamizwa ngoba ngiyazi mina ukuthi kunezinto esengingasoze ngay'thola noma engingeke ngisabuyela ngibe yiloya Sifiso engangizalwe nguye ngenxa yesidakamizwa. And I always say ukuthi once guys umuntu wangena esidakamizweni noma ngabe isiphi noma ngabe uphumile iminyaka emingaki koda akabe esafana nale ndlela le ayezalwe ngayo ngoba kunezinto ey'lahlekayo automatically emqondweni, emzimbeni nasempilweni nje yakhe in general. Like mina I was for nje example, typical example ngangiwumuntu odlala ibhola noma ngabe kuthiwa sengiyekela iy'dakamizwa but ngeke ngisakwazi ukudlala ngaleya ndlela engangidlale ngayo kuqala because isidakamizwa sisuke sizongitshontsha. Ngiyathanda uku-refer eBhayibhelini because vele kuyiqiniso ukuthi isidakamizwa siyisitha and ebutheni baso isidakamizwa lithi iBhayibheli isitha asidli nje ngokuthi singezile ukuzokweba. Like uma ucabanga nawe usekhaya alikho isela elike lidlule ngasemzini noma lilunguze kwendeni lilungazela ukuthi lizowubuka nje lingeke lithathe lutho. Mhlawumpe uma uliphazamisile-ke ligcina lingathathanga lutho kube ukuthi liyabuka kuphela but alikho isela elisuka lizontshontsha kungekho into elisuke lizoyeba kulowo muzi noma kuleyo ndawo. So ngamanye amagama into yami ithi indlela esizalwe ngayo sangena ey'dakamizweni ayibisafana kuba khona okulahlekayo. Angikhathali noma ngabe kuthiwa ukuphi ucabanga ukuthini but uma-ke wangena ey'dakamizweni kuba khona izinto ey'lahlekayo uma ungena ey'dakamizweni noma ungaphuma kuthiwe sekuphele how many years u-sober
but kukhona into isidakamizwa esasuka nayo. So leli khasi nje ikhasi lokuthi ngizokhuluma nabantu abasha, kakhulukazi labantu abahlukumezekile behlukunyezwa ithina sidla iy'dakamizwa, ngoba ngiyazi mina ukuthi sekukhulunyiwe ngathi kakhulu, imizamo yethu ikhona, siyazanywa usuku nosuku, akhona nama-rehabilitation center, zikhona iy'ndawo mhlawumpe zokuthi zisigcine singasawadli ama-drugs, singasawasebenzisi. But into engihlukumezile uma ngithandaza uNkulunkulu ngimbonga nje ngempilo yami, uthi lalela-ke Sifiso, into ozongenzela yona, uzoba nohlelo lapho uzobiza khona bonke abantu ababeney'ngane noma nobhuti noma nosisi abangene ey'dakamizweni bahlukumezeka ngoba nina ikhona i-cure yenu, ikhona i-medication yoku-treat-a iy'dakamizwa zenu enizidla nina. But what about ngalabantu laba enibahlukumezile, nithathe iy'nto zabo, nibabambe inkunzi, abazalwa nani, ngangangokuthi kuze kwaphumela nasemphakathini. And le nto ize ingihlukumeze kakhulu ngale ndlela yokuthi sengize ngiyabona ukuthi why uma umuntu eseyiguqulile impilo yakhe kube lula, kube kukhona ukuthi abantu bamu-accept-e njengomuntu omusha. It's because lobu buhlungu abasuke esibafake kubona abupholiswanga yimuntu. Ayikho indawo lapho bona bazokwazi ukuthi baxoxe khona, ngoba siya-understand-a thina ukuthi akhona ama-show amakhulu kakhulu alandelwa ngabantu ukuze bafunde ngokuthi umuntu odla isidakamizwa injani, ngawabala. But nami ngiyakhumbula ngake ngaba kuleyo ma-show, but uNkulunkulu uthe ehlala nami phansi wangitshela wathi-ke sekukhulunyiwe ngani, seniyaziwa nina, but ubuhlungu babantu enibafakile kubo ngesikhathi nidla iy'dakamizwa akukhulunywa lutho ngabo. So ngiyakunxusa-ke Sifiso eshomeni uThixo ukuthi mangizame noma ngabe kuthiwa uhlelo lunjani, umuntu uzolibuka lunjani, kakade vele olokuthi uzoba i-platform yokukhuluma izihlobo zethu ey'hlukumezekile ngesikhathi sisey'dakamizweni, omama bethu esibahlukumezile ngesikhathi sisey'dakamizweni, obhuti bethu, osisi bethu, even nomphakathi ebesihlala kuwo, ngoba siyaziyo ukuthi besiyingane ezinjani, saguquka esikhaleni, senza nje izinto ey'ngacacile, santshontsha, senza lokhu, sagqekeza, sabamba inkunzi, kwaze kwathiwa hawu, so lobo buhlungu buyakhela ngaphakathi kumuntu. Kangangokuthi ngijwayele ukuyisho mina le nto ukuthi akekho umuntu guys odla isidakamizwa ngaphezu komuntu ozalwa nomuntu odla isidakamizwa. Akekho umuntu odla isidakamizwa kakhulu njengomuntu ozala umuntu odla isidakamizwa. It goes along to emphakathini ngoba umphakathi wethu uhlukumezekile as much as kuwukuthi indaba zakini ezakini sekwandile, but ubuhlungu yibo lobo benza ukuthi kugcine sekukhona kuthiwa hhayi ingane kabani lena iphinde ishintshe, ingane kabani ayisoze yashintsha. Not ukuthi abazali ba-cruel noma umphakathi u-cruel ngaleyo ndlela, but it's because lobu buhlungu bakhelene ngaphakathi. Akhona ama-medication e-drugs noma ngabe yiphi, uyahamba uyo-rehabilitate-a, but awekho ama-drugs okupholisa inhliziyo noma i-medication yokupholisa inhliziyo elimele ilinyazwa ngabantu abadla isidakamizwa, okubala mina phakathi, ngoba njengoba ngime la ngikhuluma uNkulunkulu engiqalisa lolu hlelo, hhayi ukuthi ngoba ngingcono yini noma mhlampe kungekho izimo, zikhona usuku nosuku, but ngalo lolu hlelo luzokwenza ukuthi silwe sibambisane siwumphakathi, ngokuthi sesiyazazi-ke iy'ngqinamba, sesiyabazi-ke ngezinye iy'nhlelo abantu abadla isidakamizwa ukuthi babhiheyiva kanjani. But nathi-ke siwumphakathi sesikhulumile ngaleyo ndlela. Le nto le uNkulunkulu athi angiqala izokhanda ubumbano, izokhanda amasu ukuthi sinqobe, ngoba kuyiqiniso mphakathi ukuthi isidakamizwa akuseyona lento mina engicabanga ukuthi iyi isidakamizwa. Ngaye ngasho kolunye ngathi iyimpi lento yesithathu, kakhulukazi ezohlasela abantu abasha. Angikhathali-ke noma ungathini,
mhlawumpe eyakho ingane ayingenanga la ngingene khona, but kunento isithe sesiyenzile sizohlaselisa abantu abasha. Futhi-ke uma ngase kuthi sikhuluma iqiniso lapha, zonke izinto ezenziwa abantu abasha manje sebezenza ngokungaphezulu, sebezenza ngokudlulele. So njengoba lolu hlelo uNkulunkulu ethe angilenze bazalwane guys, uthe asizo-understand-isana ngoba ngoku-understand-isana thina ubuhlungu esibafake kubona abantu abadla idakamizwa nathi sekukhulunyiwe ngathi sizothola amasu okuthi siyinqobe lento, noma sizothola indlela ukuthi si-adjust-e siphole ngoba iqiniso elimsulwa nje ongeke uze uliphikise noma ngabe ubuya kuphi nendawo. We guys, othi nginiphe nje kancane, u-90% we-recovery yomuntu oseyidakamizweni ulele kulabantu laba ababengabhemi naye, umphakathi wakhe, iy'hlobo zakhe, obhuti bakhe, osisi bakhe, abazali bakhe, bese kuthi yena u-10%-ke ulele kuye. Why ngisho njalo? It's because thina sinazo iy'ndawo esiya kuzo siyothela usizo, but bona akukho la bathathwa bayiswe khona kuthiwa wena ukhulumeni uyifake kuphi usibanibani. Ngalokho uyaphora. Wayethi ubaba wami, cough it out ngokukhuluma isimo sakho, noma ungeke ulithole usizo immediately, but trust me, kukhona okuzokwenzeka, i-adjustment ezokwenzeka enhlizweni yakho, ebuhlungwini bakho ukuthi usuze wayikhuluma lento. So ngiyacela kakhulu ukuthi noma ngabe ubani ofisayo noma oyizwayo lento yalolu hlelo alike nje noma bekhona abe yi-part and parcel yalolu hlelo ngoba imoto iyaduma yalo iyahamba and kuningi uNkulunkulu akuthembisile ukuthi kuzokwenzeka ngalolu hlelo. So alukho lolu hlelo ngaphansi kwenu, noma ngabe ubani, noma ngabe uyisihlobo-ke somuntu obumbuka nje ekhule right, uyathanda ukuthi uzoshera nabantu, uzokhuluma nabantu ukuthi kwenzakaleni kumfana owukuthi, kwenzakaleni kwintombazane ewukuthi, yonke into abantu kukhona into abazosizakala ngayo ngoba ngikufundile ukuthi mina yazi abazali they cannot talk ngoba lokhu hlelo kuyakhulunywa ngathi bancome basifisele, but ubuhlungu babo buyahamba busilinde ey'capheni noma sesifuna ukushintsha lusivimbele. Ngoba ngiyakhumbula nje uma ngase ngiphume kancane but ngikulona uhlelo ngixoxe kancane, mina ngike ngathi ngiyabhema ama-drugs. Ngiyakhumbula one of the years bengifunda Elangeni College ePinetown, ngithe ngibhema lapho kushuthi la ngihlala ka-anti wami, u-anti wami obengizama ngayo yonke indlela ubaba mengasekho, uma wami nje ngoba nangesikhathi ngikhula ngimbiza ngoma namanje ngoba waba khona as part as uma wami, but wayezalwa nobaba wami. Ekuzalweni nobaba wami ngihlale naye, umkhwenyana wakhe bangithathe ngibe yingane yakhona nje ngalesa sikhathi bengakayitholile abantwana bona, kwakuyimina nje ingane yakhona. So ngikhule nale family, ngikhule nale family, kuzalwe-ke bazale nabo baze bathole abantwana. So ngithi uma ngikhula mina sengibuyela-ke ekhaya lami sengiyohlala nobaba, kube ukuthi sengiyavakasha nje kanti phela sebeney'ngane nabo baney'dingo ekufanele bazenzele iy'ngane zabo. Alright, kuthe ngikhula sengiyahlala impilo yaselokishini, sengivakasha ngale anti ngifike ngenze izinto zami elokishini, ngibaleke ngiyocasha kanti bona bayithi sengiyavakasha kanti sengibalekele lezi zinto lezi zokuthi ngithe ngiyabhema ngiyabona ukuthi impilo yami ayisekho right. Ziyakhula-ke lapho iy'ngane zazi ukuthi ubhuti wethu lo, zikhula iy'ngane, zikhula iy'ngane, kusho ukuthi isitha ngaleso sikhathi sathe sibambe kakhulu noma ngathi ngase ngithunjiwe nje isitha, kepha mina ngingaboni ngoba ikhona la lento yokuthi uthi wena usa-right kepha ubone ukuthi unembe ezakutshela ukuthi no, something is going wrong ngempilo yakho, kodwa wena uqinisele, ungafuni ukukhuluma, uqinisele, ungafuni ukuvuma kuwena ngoba enye into ukuvuma kuwena kubalulekile. So ngamanye amagama ngihlale ka-anti or ngingahlali ngivakasha nje, ngihamba nje ngivakasha ngibuyele ekhaya eClaremont, ngiphinde ngiye ekhaya ka-anti eNazaretha ngama-weekend. Uyazi njengoba lezi ngane y'khula mina sengi-addicted and seziyezwa ukuthi ubhuti wethu nange esetholakala kanje kanje kanje, usenokuthatha izinto la ekhaya ahambe kusale kukhulunywa ukuthi hayi bo ngabe ubani-ke othathe lento,
kubonakala ukuthi mina ngaze ngavela ukuthi hayi no kukhona into engiyisebenzisayo, baze ngangivumela naka-anti ukuthi ngibuye bangixosha nje ngoba phela nabo ikhaya izinto zabo akumnandi ukuthatha into yomuntu. Okay, kudlule-ke lapho kuthe kufika isikhathi sokuthi sengifuna ukuba right-ke manje, sengifuna ukushintsha impilo yami, sengivumile kumina. Into eyenzeka lapha yiyo le eyavele yangishonisa phansi because noma kwakungekhona ukuthi mhlampe babengixwaya but ubuhlungu obabusey'nhliziyweni zabo. Ngihambe ngiye kwamanye ama-facility akhona la emhlabeni ekuthiwa asiza abantu, ngihlale khona ngibuye ngampela sengumuntu oguqukile isimo sempilo yakhe. Uyazi ukuthi uma behamba abantu abadala ngisele ney'ngane, iy'ngane kwakungabikho ukuthi azimthandi ubhuti wakhe but zazinalento ezayitshelwa yona noma ehlele enhliziyweni yabo ukuthi hhayi lo useyisele uyantshontsha nimgade, uya-understand-a leyo nto. So ngangigadwa even ngiye efrijini, ngangigadwa even ngisithele ekhoneni because ubuhlungu babantu buyakuvimbela ngalesi khathi sokuthi ushintsho. So lolu hlelo olokwenza lokho nje kube nabantu abahilayo, yonke into ezokhulunywa kulona ngiyazi ukhona umuntu umlaleli elizomsiza. So uNkulunkulu nje uthi kubekile kumina ukuthi mangilenze mangiliqale lolu hlelo izinto zingekho right but kube khona ukuthi i-voice yabantu iyaphuma, bayazwakala abantu nabo uma bekukhona abathanda ukukushera beze bakushere sibone ukuthi siyaphi nalo noma kube khona umuntu osizakalayo because mina ngingaba nendlela yokumsiza but i-recovery ihleli kubantu esibahlukumezile kakhulu. Ngaba nazo indlela zokuthi silekelelane, sicacilisane nobhuti bami nosisi bami esingene nabo edakamizweni but i-recovery yabo enkulu ihleli kubantu abangakaze basidle isidakamizwa. So ingalokho nje nginalo ngilento yokuthi angilenze lolu hlelo. Ngiyacela ukuthi wonke umuntu abe yi-part and parcel. Mhlampe abanye bazongazi, mhlampe abanye bazoqala ukubona lo buso but ongangazi ngiyazi ukuthi siyogcina sihlangene abone ukuthi ngisukaphi nalento yezidakamizwa. More than 15 years ngihlala ngibuye emgaqweni, ngaqala endaweni ekuthiwa ise-Pinetown bayangazi kakhulu naseThekwini ngiyisebenzisa nje iy'dakamizwa. Asikho engingakaze ngisidle kule age engikuyo, asikho isidakamizwa engikaze ngisijove kule age engikuyo. Ngiyakhumbula nje one of the days sengibizwa ngodokotela because I was the one okwazi uku-inject-a abantu i-heroin ngalesa sikhathi ngoba kwakusafika lento yokuthiwa ukujova. So nangakonke nje lokho okwenzekayo empilweni yami angiyibongi mina-ke ngoba umuntu akakwazi ukuyiguqulela ngoba lithi iBhayibheli lami okuguqwa kwesimo somuntu okuphelelisiweyo uNkulunkulu. So amandla bayabuza abantu ukuthi wenza ngani, cha angenzi ngalutho kepha nje ukumkholwa owangikhipha ngoba ngazizamela ukuyiphumela mina kwangenzeka. So ngiyakhuleka nje nanamhlanje ukuthi lo musa owahambela impilo yami, lo musa owahambela nempilo yami sengiyidelile ngoba ngangingakadelwa, ngangingagcinwa ngokudelwa abantu kuphela kepha nami ngase ngizidelile. So ngiyacela kakhulu ukuthi sisondele ukuze silungise isizwe sethu sase-South Africa namaphethelo ngoba iyasha ngampela indlu, abantwana bethu bagcwele ey'tradini. Mina ngiyakhumbula ngikhule ekhona ama-street kid but kodwa hhayi ngale ndlela thina esenisiza ngayo sishiye amakhaya. Uyazi lento ike ngiphuma ngihamba nabanye osisi sigebelile siphuma enkonzweni somewhere, ubhuti wami uyacela laphana, ucela ishumi, ngithi ngiyacela nje ukuyishera le ndaba ngamabonga, ucela ishumi kwasho ukuthi iwindi livulwe kancane ushuthi bambone ebuka isikhwama. Ngihlele eduze kwabo labo sisi athi lo munye usisi osecela pho wacela wabuka isikhwama, wacela pho wabuka isikhwama and mina ngicela nazi ukuthi la ngibona khona umuntu obizwa ngephara noma ngoScotland noma ngoNyawupe ngiyathinteka because impilo ebengiyiphila iminyaka. Uma ngase kuthiwa khona umuntu oyikhokhelile lento engiyenzayo ukukhuluma nabantu, mina ngiyikhokhele ngempilo yami, angiwathathi ama-chance, angitshelwanga umuntu yonke into ephilwa yiloya muntu osemgaqweni enimbonayo ethwele egqokile izinto zakhe ey'ngcolile, yimina ebengiyiphila. So uthi lo sisi lona
upho indaba buka isikhwaphi, ithi le ntombazane le kade ecela kwena imali. Njengoba umbona nje ushiye o-swimming pool kubo, ushiye ibhedi emkhulu uzoba nesicefe la eThekwini. And I was so touched because they don't really understand ukuthi isitha senzani ngalokho. Bona babone ngathi kumnandi ukuyishiya leya mpilo noma usuke umuntu ehlosiwe. Guys, lalelani, isitha siyazama ngayo yonke amandla ukuthi kusasa lase-South Africa lingabi bikho noma lomhlaba wonke, ngoba akekho udokotela wakusasa uma kubulawa i-youth. Ayikho noma ngabe-ke umshayeli wemoto we-taxi wakusasa uma thina sihlele emgaqweni. So uNkulunkulu anibusise, anenzele kahle, ni-understand-e ozofinyelela lolu hlelo. Siyamcela, ngiyamnxusa kakhulu, ngiyazehlisa enze konke okujwayele ukwenziwa ey'nhlelweni ey'khona. Ngiye ngizwe kuthiwa uyalayikha, ngiye ngizwe kuthiwa uyashera uhlelo, ngiye ngizwe kuthiwa uyasubscribe-a, but ngiyacela kakhulu ukuthi sibe khona silingamele lolu hlelo, sili-athende ngoba kukhulu uNkulunkulu akubekile ngalo. uNkulunkulu anibusise, anenzele kahle njalo nonke, ni-understand-e ukuthi hhayi ngoba mhlampe kuyenzeka ngingene ngomngani, kuyenzeka ngithande, but isitha sesiyiguqulile leyo nto ukubulala ikusasa lesizwe. Ngoba njengoba esho lo sisi ukuthi ushiye into, mhlampe uyishiyile into e-right kodwa akusibo bonke abanento e-right emakubo. Kunoshiwele nje ukuthi afakwe umngani wakhe ngenxa yendlala ukuthi kulanjiwe kubo. So angikho lapho ukuba-justify-a ngoba vele iningi lethu lisuke liphume ngokungeniswa abangani, but the most people ababhema ama-drugs uma ngase uhlale nabo phansi ubezwe iy'tori zabo ungabona ukuthi kunala sisuka khona. So ngiyacela kakhulu sibe khona singamele lolu hlelo egameni likaJesu waseNazaretha, amen.